uzenza iphoyisa umuntu oxoxela umuntu athi uzenza iphoyisa umuntu oxoxela ngomuntu wakho nje zenza iphoyisa umuntu oxoxela ngomuntu wakho nje zenza iphoyisa phakathi umafafuka njengedaka abandoda eshisayo nkimizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo ndoda abayifaka emgodini ezingonyama yaphuma iphila ndoda abayifaka emlilweni ovutha amalanga yaphuma engenamyoco hawu madoda asho umfaka Mpongose wathi zenza iphoyisa umuntu oxoxela ngomuntu wakho nje zenza iphoyisa umuntu oxoxela ngomuntu wakho nje zenza iphoyisa webafowethu ngithake ngizobongela ukhuzana umfaka Mpongose okwazi ukuhlanganisa ey'ngomeni eziwu-3 le ngoma engikuvumayo njengamanje le isinemiliyoni lama-views laphaya on YouTube. Remember, ziwu-3 lezi ngoma esezenza amamiliyoni kule album entsha sha kaKhuzani. Bengithe mina khona ivideo engiyenzile previous. Ngithe mina uKhuzani liyothi liphela isonto ekhiphile. Ingoma eziwu-3 kwi-album yakhe zizobe ziwenzile amamiliyoni. Uqalile uManikiniki useku 1.6 manje. Yalandela le nongikhumbuza man khohliwe. Bangena le ilokhuzani lethi jola naye uyabona. So zingaki manje ziwu-3 in 1 week uyabona. Into engakaze yenzeke emlandweni kaMaskandi loyo. So that is why ke sifikile somafafuke njengedanga abantu sithi asobongela lo mfana kaMpongose ngokuqopha imilando iphindaphindeka uqopha imilando uthi usabheke lo mlando aqophelo uthi usabheke lo aqophelo njengoba sesimbonile manje ehlanganisa engomeni eziwu-3 ehlanganisa amamiliyoni in 1 week yabona. So ubuqhaweke lo ayenziwa noma ubalento so nabangamvuma uKhuzani basazomvuma wena nabanye bamvuma yabo bamvuma but ke sekwasebenza lo mona abantu abanawo engingazo ukuthi ke umona mfowethu ukulekelela ngani yabona la kuMaskandi mina angisimlandeli wamculi uyayibona kodwa kuyiqiniso limsulwa ukuthi ama-record amaningi alomculo kaMaskandi aphethwe uyena uKhuzani umfaka Mpongose. Iqiniso lelo uyanyanya la ukhona uvukwa umona la ukhona. I don't care about that but I'm telling you the truth. Remember this, you shall know the truth and the truth will set you free from the yoke of slavery. Anginandaba ke mfowethu Khuzani number 1 ngokuwina nje izinto eziningi cathi mhlawumbe una 25 yeyindondo if I'm not mistaken. Yeah, cathi una 25 balandele ke abanye abaculi bakhona abaculi abenza kahle umculweni kaMaskandi asizukuphika lokho kodwa hayi ukuthi phela bangaphezulu kwaKhuzani. Musana ukuyikhohlisa bafowethu, musana ukuyikhohlisa uyabona. Hayi musana ukuyikhohlisa angeke bafowethu, angeke abekho ezingeni kaKhuzani. Bacula benza kahle bacula kahle bayawina futhi nabo but abakekho kulela zinga lalomfana kaMpongose ngoba umuntu menza kahle umbona ngama-achievements wakhe. Buku uKhuzani izinto esezi-achivile kulomculo kaMaskandi ubese uyamqhathanisa. Uyiqhathanisa kanjani into engaqhathaniseki? Uyomqhathanisa kanjani nomuntu oneyindondo mhlawumbe eziwu-25 bese kumqhathanisa nomuntu oneyindondo mhlawumbe eyodwa noma ezimbili? Ayiqhathaniseki bafowethu leyo nto leyo. Ngisho noma ngabe kuthiwa ke uyisilima eyilimeni kodwa ke ikhona into obonayo ukuthi le uyazama nje ukuyiqhathanisa ngoba uzama ukuvikela lo ongale noma uvikela abani. Bafowethu ayiqhathaniseki into kaKhuzani. Khuzani njengamanje kulomculo kaMaskandi uyena osame phezulu balandele abanye ngokwehlalo akulingwana sidalo yonke indawo ngisho emsebenzini akulingwana bafowethu niyabona.
zenza iphoyisa umuntu oxoxela ngomuntu wakho nje zenza iphoyisa papa yini